u-Abraham ukuthula kube kuye. Nceke Allah subhanahu wa ta'ala ayikhetha kubantu nakumphakathi ayihlala kuwo, indawo ayihlala kuwo, u-Allah wakhetha yena kuphela. Ngaleso sikhathi u-Allah ekhethe yena, umprofethi u-Abraham wayeyindoda ethandayo, eyikhandlayo ekuthenini ishumayele, yazisa abanye ngoNkulunkulu, yazisa abanye ngomdali. Ngoba abantu ngaleso sikhathi babekhonza izinto ezahlukahlukene. Abanye bekhonza ilanga, abanye bekhonza inyanga, abanye bekhonza inkanyezi, abanye bebaze umfanekiso wezinto ezithile nomfanekiso wabantu abangasekho.